Esikuzele lapha manazathi angcwele ngulowo nalowo uzele ukuzozabalazela indlu yakwabo. Nengane encane izozabalazela unina noyise. Nenkosikazi izozabalazela uqobo lwayo nomyeni wayo. Nendoda izozabalazela umuzi wayo. Athe uyise nxa ehamba emhlabeni wayishiya wayesethi mntanami khulisa lo muzi engikwenzele wona imizi esinawo sayenzelwa ngobaba bethu. Asilondolozeke leyo mizi ke bese singakhohlwa ukuthi uNkulunkulu wethu thina balapha ekhaya uShembe. Amen. Nkosi yamakhosi ngiyabonga ezulwini sabelwe bengisabelwe nguNkulunkulu omkhulu ngisezweni Nkosi kusemhlabeni lapha engihamba khona akekho umuntu ongqoshishilizi wokulunga ingoma yalapha ekhaya ithi izithelo zokulunga abanazo bayiphiwa nguwe Nkosi.